Cha sibingelele sinamukele kwi-Rio TV1 niyazi ke South Africa ngihamba nenkuzi malanga udokotela uSG umelaphi wendabuko waziwayo eNingizimu Afrika dokotela uyaphila Sephilile khehle dala kanjani bo? Usiphile kahle kakhulu uhlezi uhlobile ke mase sihlangana nawe kodwa ke wachaza washo cha wena unengilozi ephilayo izinto eziphilayo zikuwena nje so inhlupheka ayikho nhlobo Ya dokotela okunye kushiyana nokuthi uzelwe kanjani wangenwa yini. okay Lento engenile iyo eshoyo ukuthi uyimpumelelo noma umnyama nje kwawena. Ngicabanga ukuthi kubalekile fana nothisha euniversity Yeah. ingane zibuka yena zikholelwe ukuthi lento ayifundisayo iyasebenza bese nazo zifisa one day ufana naye. Yeah. So nomuntu mefika kuwena ezomelaphi wendabuko kumele abe ne-idea ukuthi okay at least la ngiphuma khona ikhona impilo nami lento le izophila kumina angathi umuntu efika athi dokotela ngathi le mali ngemnika yona uyothenga irice Kuba njalo dokotela iqinisa wena mkhulu la ekuphileni wena khehle dala if wahluleka ukuziplanela ngempilo yakho yahlupheka noma isizathu singekho kanjalo impilo banjalo njengoba nje ubekisa ngase university akekho uthisha agqoka ayiyekele nje once uthisha even ngisho lo ufundisa eprimary once wagqoka wayiyekela uyayibona ukuthi izingane zakhe nje azivamile ukuphasa kahle. So dokotela namhlanje ngifuna ke sikhulume ke ngesithwalo if akusona isithwalo uzosho cha kusona isithwalo ngoba isihloko sethu namhlanje sithini umuntu angathwala yini ngenyoni ibait Cha dokotela umuntu angathwala ngenyoni. okay Uyathwala ngenyoni so ukuthi inyoni into engenayo iproblem. okay motor na problem uyiqhathanisa nani yini le ne problem Dokotela ithwalo ziningi kakhulu. okay Ziningi kakhulu ithwalo even ema office la sikhona kuneyithwalo nathi esisabayo. Nakwezinye indawo omakhelwane yes banazo futhi ithwalo einzima. Othola ukuthi abantu wena ke njengomuntu osebenza ongudokotela komkhakha kuwo uhlezi ubhekana nabantu usuku nosuku sebekhala ngithi kunjalo. yes kunjani impela So lokho kusho ukuthi ke izithwalo zinzima. Kodwa ke masikhuluma ngenyoni sikhuluma ngento ongekho umuntu ongabuya ngolunye usuku athena ugijinyiswa inyoni. okay into ejwayele ukwenza dokotela abantu ufika hamba uthwala ngenxa yokuhlupheka kwakhe Yeah. athi ngihlupheka kakhulu ngifuna into ezongenza ngibe nemali kakhulu ebese efika lapha kanti yena personal emoyeni wakhe akakabi ready for ama consequences ezokwenzeka bese athi hayi ngahluleka mina le nto leya ayingisebenzelanga ngahluleka ngisayithatha izinto akafana ngizenze ngeke ngikwazi ukuzenza mina ebese ke kuza inyoni ngapha udokotela SG uthi khona ekuthiwa inyoni enganayo inkinga uthi kahle kahle uthi anyone la ofuna impumelelo inyoni ngamsebenzela Inyoni ngamsebenzela ke la. ngisho uyigwala kanjani inyoni uzoyikhona Inyoni uzoyikhona because inyoni ayifani nezinye izinto. Khona vela kubalekwa khona mkhulu. Akufuneka isiqamba amanga. Khona la uthi khona ulale nomuntu namhlanje uthi avuka ekseni umfiqa ngekho. Ehambile abiyele emva ekhaya. mothi umuntu usho umuntu wakho noma usho umuntu walapha Angithi dokotela abantu bafika ngohlukana kwabo. yes Lapha sikhuluma ngento efana nenyoni okay engayona inyoni. yes Uthe sikhuluma ngesithwalo. yes Ngithi ke mina kunabantu olala nabo namhlanje phela ngeke uye kothwala usuke manje ubuye ntambama. okay Uthi sothwele. yes Lapho usukudlala la. sokudlala Angisho ukuthi akukho mina ngaze ngakubona lokho kodwa angisho ukuthi abanye abakwenzi because angifuni ukuthi bese sigcine sesixabana nabanye ozakwethu. Yes. okay so inyoni ama consequences ayo awekho Inyoni akukho la ihlupha khona kehla. Nawe nje ungayithatha. but dokotela umuntu obuka le video le uzothi hayi ngeke anginiswa kahle mina ngazi ukuthi yonke into kune sacrifice ofuna uyikhiphe
ngabe inyoni sacrifice yini if inyoni sithi sithwala Okay mkhulu njengoba sibuze kanjalo ngokuphendula ngithi enyonini ayikho sacrifice kodwa lokho ngibuza kona okwasesigodlweni phela okay okwekuqala number 1 number 2 into efana nenyoni yinto vele nangokwemgomo wayo engenayo isacrifice okay kodwa ke okuningi sikhuluma esigodlweni ukuthi yini ekufanele uyenze yini ekufanele ungenze that is why inyoni uthi ungayiphoqa phindela ivela khona futhi kahle indlela ejabula ngayo kumele wenze sure uyajabulisa ngayo number 1 if inyoni ithi kufanele ungiphakele ngo6 kumele uyiphakele ngo6 kuba njalo dokotela ukuthi dokotela abantu amaphilisi mhlamba awa TB awana wengculaza kuthiwa athi dokotela ungaphuza ngesikhathi esifanayo uma waqale wena ngo1 njalo uzawaphuza ngo1 yeah if waphuza ngo7 njalo uzawaphuza ngo7 wena wabhaliwe ukuthi aphuzwa nini kodwa ngalesikhathi waphuza ngaso kufanele hleze sifana uqinisile dokotela bese umuntu kuthiwa lana inyoni uyenzela ukuthi ngo7 ayenzele esancinga imali athi wasenemali athi ayina le nyoni iyahlupha le nyoni le asafuna le mgomo bese iyahamba bese sayi udokotela yakhe yaphinde yahamba futhi awukhulume nabantu udokotela ubatshela ukubaleka ukulandela imigomo nemibandela dokotela into esingayisho ekuthwaleni wena mkhulu abantu abaningi abakhalayo kuma social media bakhale ngokuthi into yafika yahamba number 1 number 2 omunye into yamgijimisa number 3 omunye evungathi into yakhe ayisebenzi ngendlela afuna ngayo ngicela ukusho kanjalo ngibale nje 3 wezinto ngabali kube kuningi usually abantu abaningi abayilaleli imigomo kadokotela asuke emtshele yona uyayuthola ukuthi ukhuluma lokhu athi uyezwa omunye uze umede ngeVN athi mayiqeda sisho ukuthi bonke sibanikeza amaVN kodwa into eke yenzeka kwabanye ethi mayifika ku athi uyamzwa la ukuthi wayithini yathi wayithini akulaleza indaba zakwa zeminye imizi ejika sikhuluma indaba yeminye imizi wena mkhulu yes kodwa ke ngifuna nje ukuqina lapho ngithi ke mina into ehluphayo uyayithola ukuthi lo muntu akayenzanga into abamtshela yona vele njengoba uke wabekisa ngama-ARVs ugqine umuntu sekwenzeka izinto eziningi omunye sesimthwala simbisele esibhedlela kuthiwe wayeka amaphilisi kanti amaphilisi uyawaphuza ngolunye usuku uphuza ekuseni ngo2 ngoba bekahambile ebumnandini ngolunye usuku uphuza ngo9 ngolunye usuku uyawuphuza entambama ngo3 egqineni kuthiwe hayi wena wayeka wa default amaphilisi yabona so nasekuthwaleni abantu abaningi uthola ukuthi bagijimisa izithwalo ilento abamtshela yona angayenzi ngiyaye ngithi ke mina at least inyoni cheaper because ayilwi nawe iphinda la wayithatha khona kodwa into uma uke wathatha lokho okulwa nawe kwenziwa njani ke lapho seqalile kulwa nawe awuthi phela inyoni yalo mayiphinda la iqhamuka khona imali kade ineyayo la iyasala inyoni no inyoni imali ayihambi nayo mkhulu okay inyoni imali ayihambi nayo mkhulu ayiphula imoto ayenza lutho into eyenzekayo iyeka nje umsebenzi ayisaqhamuki ma uyike yandiza athi yakuphanda kanti so uyenze lokho oyenze kona ngenzeka indiza udu ingabuyi ibuyela kuwena ngiyazi nami kodwa ibuyela la wayilanda khona yeah sho sikahle singasho inyoni akusona isithwalo isithwalo and a half no inyoni yona mkhulu into esingathi thini into safe okay nazo zonke izinto ungafika esigodlweni kunomunye nje bekade efona namanje nje lokungiza la kanti omunye naye befonile mkhulu emsebenzini bangiqoshile ingane zami 1 bazazi ke abafonile akuyena yena yedwa angikhulumi ngaye lo fonile baningi kakhulu abafonayo akuyena futhi oqala ambocabanga kahle ubase uyabuya ungayifuni into ngokuzidlala ngokutholampilo yes because ngeke ukwazi ukuyimaintain dokotela kunabantu abazothi mina inyoni sengafuna dokotela yashini inani eliphezulu ngabe udokotela kahle usikhumbula nini yena asenzele nento ethi special lapho khona ezobe ehlisile ama price
Dokotela ngiqabanga kwami ngoba bengithe bowuke wafona einsukwini uma ungibuza ukuthi sengashonaphi. Ngasho ukuthi ke angikho bengihambile kodwa ke sengibuyile dokotela. Nami ke bengiloku ngineyinkinga leMakhosini ngoba njengoba ngashona sekuqaleni ngathi angithandi ukuhlala emakhamereni dokotela. Into eyenzekayo ke into ebeyenzekile ke wena mkhulu bese sengiyazama ke nami ukuqela eMakhosini kodwa abakanginikeza idate eduzane njengoba nje abantu abaningi maybe babonile DCA baze bayibuza ukuthi udokotela wayangasenze special angimani nje mina emkhulu ngizenzele Okay. owami umsebenzi maybe ngiyothi awufane wabanye maybe bazenzile ispecial owathi angifuni ukungena kakhulu kodwa wami umsebenzi uhlukile dokotela esami special abanginikeze sona siyoba October 30 yes yeah 30 from 30 to 1 leyo weekend leyo Leyo weekend leyo. yes leyo weekend nje kuphela dokotela Engeke usawuthi doda ngicathi abantu bakalulwa ukuthi benze ama plans. Ngabe mhlambe isambanya nemigomo kuyabhaliswa kwenziwani la? yes dokotela kuyobe kubhaliswa dokotela uyafona nje kudokotela inamba kadokotela ayikakashintshi dokotela Okay. kodwa kunezinto esihambe sayibona le ukuhambisa ama-account emoyeni sibonile ke ukuthi akubanga into enhle uyafona nje kudokotela uma ukuthi awumuzwa kahle ufone nge-video call dokotela udokotela akunikeze ukuthi kwenze kanjani kuyabhukwa dokotela asifuni ukuthi mase sikhuphukile saye eGoli thini ke asibone abantu baseGoli dokotela eGoli sihamba khona nje ngoba uma sisuka eMpumalanga masisuka ePhongolo sindlula khona eGoli futhi uma sisuka eCape Town sindlula khona eGoli so ila kune stage khona esikhulu eGoli so ke asibona abaseGoli asifuni ukuthi sithwala imithi from Cape Town to Goli bese siyafika uthola ukuthi nawe sowukhona so uthi ufuna lento oyifunayo esingeke siyibize ngegama kehle lidala so Kanti awumplanelile. no vele lapha dokotela abantu vele bazobhalisa mkhulu angifuni uqamba amanga bazobhalisa abantu abafuna ukungena especially ngoba siyobe sichipa kakhulu dokotela this time around iprice nama ngayicharge elimini ivele nje yachargewa eMakhosini uma ngizama ukuthi at least sibe naso special saba sesiba ke u5000 dokotela abantu ba register nge500 rand bese bafika ke nebalance ka5000 Okay. Futhi dokotela ukhona umuntu nje okwayo ozothwala ngo5000. Kuyobe kwehlile dokotela ngoba lokho engikhuluma ngayo isiphakamiso su7000 Okay. yise siyobe su5000 la ubhalisa khona nge500 rand Okay. bese ke kuba nenyoni eqala lapha phezulu ku15 iyaqala ke lapha ngifuna ke bese abantu beloku bengihlupha bathi mkhulu uthe wena unenyoni ya15 iqala ku15 kodwa ngalo liyasuku la ngaOctober 30 iyobe yehlile from October 30 leyo weekend leyo nje iyobe yehlile mkhulu wami u9000 Iyobe iqala ngo9000 iqala ku9000 kuningi kuyobe kwehlile ngeke ngikwazi ukukubiza la namakhambi futhi. kodwa nemakhambi nje esintu nje amadoda amagolide ayobehlenga u50% abantu beyibuthela nje insipho kadokotela ayobe yehlile abantu bayobe beyibuthela nayo futhi kuningi kakhulu nje mkhulu kuyobe kwehlile ngeke ngikwazi ukubala ngawani onodoli bayobe behlile abake babathatha kuningi kakhulu dokotela kuyobe kwehlile ngalo liyasuku that is why nje nevenue okwamanje ngisathole 2 amavenue so kusafuna ukuthi kuphase ukuthi yiphi engizoyisebenzisa because angifuni ukuthi abantu bese bafikile babaningi uthola ukuthi imoto zigqwele emgwaqeni sekuvaleka indlela abantu abasakwazi ukuhamba eGoli ke akukona ke ekhaya vela ngifuna uqamba amanga dokotela into engisazama ukuthi ngilungise along the journey. Okay. Kahle siya confirm ukuthi kuyobe kuseGauteng. Gauteng 31 October 30 October ungasali dokotela. Okay. Nawe nje ngugadile dokotela. Hayi ngizoba khona ngiyafuna nodoli. Unodoli uratha kakhulu. Cha dokotela asibonge sizophinda sibuye ngaya ama topic ngoba angeke abantu bathini abafuna amavidiyo amade. Yeah. Mase sedlula u30 minutes bayakhathala. Bafuna ukubuka kahle ukuze umuntu mayefuna engazwanga aphinda ayiphinde. Bese abaswahlukanisa ama topic ukuze abantu ba understand. But sizobuya ke manje nenye topic dokotela. Yes. Umlungu ngimthanda kakhulu umlungu dokotela.
ngeke umkhole dokotela umlungu ke ngagane phela mina nganginawo amakoti if nginawo amakoti ke nginawo amakoti no ngeke akulungele umlungu dokotela uma ungakabi nayo makoti ungafuna ukuthi sibuke omunye ngafuna ukuthi uqela umkhulu wakho abe yakuthathela umlungu athi umkhulu mayihamba amshiye kuwo hawu kanti kuthiwa yini le ngimngene umlungu hayi no asibonga kodwa okay dokotela